Sanibonani guys, igama unqobile nibusela amazwela inimbango mhla ka-15 August. Uqhawekazi secasikile-ke guys ukubona unina elokwesukela kabuhlungu kanje emzini wakhe esokuliswa uhlathi. Umbizele eceleni washo ukuthi ma sekuyisikhathi esiningi ngikubona ukuthi nina nobaba nikho right. Ngifuna ukubuza ukuthi ngabe uhappy yini na kulo mshado. Hayi, wamane waxolisa uZoleka wathi mntanami bengamelanga uyibone lezi zinto ezenzeka phakathi kwakuleli khaya. Kodwa-ke ngicela ungixolele. Wathi ma asikho isidingo sokuthi uxolise. Mina ngibuza ukuthi ngabe uhappy yini na? Hhayi-ke uZoleka guys wazama nje ukuthi ayifihle le ndodakazi yakhe. Wathi ma ngiyazi ukuthi thina siqale ngonyaka olungurekho right kule relationship yethu, kodwa ngifuna wazi ukuthi ngiyakwazi mina. Wathi uyangazi? Wathi ehe, ulo muntu wesifazane o-strong ma. Yabona wena, ngikwazi ukuthi uma ukuthi ungene e-ofisi abantu bonke bayasaba bethi oh ya sefikile-ke manje uMiss Bikitsha. Kodwa ngiyakubona ukuthi le khaya uyayishirinka, uba mncane, uzama ukusubmitha ukuba unkosikazi kubaba. Ungalinge ufuna ukuzehlisa kubaba. Ngiyamazi mina ubaba uzokudraina. Uwumuntu wesintu ubaba. Ubaba nje ukhulele laphaya emafamu. Ururar ubaba. Musa-ke wena ukuthi ufune ukumphiliza. Uma ungekho happy, hhayi sicabangele wena kuqala. Eyi, amazwi engane amhlaba guys uZoleka. Uhambile waya le emsebenzini, waba nomhlangano nje omncane benoLazarus. Hhayi-ke bathe besancokola benoLazarus besipha newayini. Wamane wambuza ukuthi uma ucabanga lo mshado lo engikuwona sifanelene sinomyeni wami? Wathi hhayi bo, ngibuzelani? Buze Lazarus. Wathi hhayi ngibuza wena ngoba phela wena usushade kaningi. Wahleka uLazarus wathi ya kona impela sengishadile kaningi 3 times. Why vele wena wawudivosa kangaka? Washo uLazarus ukuthi hhayi mina umuntu ebekade ngihlangana naye bekade kuwumuntu engafanelene naye. Wathi oh okay, why shuthi ucabanga ukuthi awufanelene nalaba bantu laba obukade ushade nabo? Wamane wathi uLazarus hhayi ukuthi nje kunezinto ezingamechi phakathi kwami nabo. Wathi enjengani? Wathi hhayi uthola ukuthi nje umuntu nithanda into ey'fanayo nje nihlukile njenganawe nje. Yabona nje umyeni wakho akakufanele. Kusho uLazarus guys esho kuZoleka. Wathi usho ngantoni kalokho? Wathi yabona wena udinga umuntu, yabona ongeke aze akhompithe nawe kodwa umuntu ozokukhomplimenta. Umuntu ongeke aze abe afraid of your fire but ohlezi njalo efuna ukuba la eduze kwakho ukubona uphumelela. Umuntu ongeke njalo nje afuna ukukucekela phansi kodwa umuntu ozoku-admire-isha. Hayibo guys, wase wathi umuntu ofana nawe. Kusho uZoleka esho kuLazarus. ULazarus akaphikanga mesho njalo, umane wahleka wabheka phansi. Kubonakala nje ukuthi usemathandweni ubhodi, usefuna nje ukugudluza uhlathi kungene yena esikhundleni sikahlathi. Hhayi-ke kanti noZoleka guys ngiyambona ukuthi ismile sakhe siyasho ukuthi ngiyavuma bhuti. Wena nje ask me out for a date and I would say yes without hesitation. Hey guys, aboZoleka. Uhambile kuZoleka guys wabuyela endlini. Waqoka le night dress yakhe le black. Yabona nje ikhombisa ukuthi nje kukhona lento le azoyilahla nje namhlanje and uyayizilela already. Umane wabiza uhlathi. Uhlathi bekhululekile-ke. Hey we malaving kunjani? Uright malaving? Wathi sidinga ukuthetha. Wathi intoni kalokho wasu-serious kangaka? Wathi Hlathi eyi yazi lo mshado wethu sizamile mani kodwa ngiyabona ukuthi eyi akulungi. Hhayi buhlathi wacabanga ukuthi uyadlala uZoleka. Wathi uthini kalokho? Wathi ngizama ukuthi Hlathi it is over, kuphelile phakathi kwami nawe. Wahleka uhlathi. Wathi uthini ngampela Zoleka? uZoleka wangahleka wakhombisa ubuso obu-straight, khombisa kona ukuthi lento ayishoyo iphuma ngaphakathi ekujuleni kwenhliziyo yakhe. Guys, it's official. uZoleka umalile uhlathi. I-divorce nje isiseduze, it's around the corner and sengathi vele useyazi ukuthi ubani azogxumela kuyena emva kwakhe. Uyangqoka uLazarus guys. Hey guys, kusazoba late.
Avela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.